Sanibonani nini senikhona bafethu, anganimosheli isikhathi. Abaningi bawasijoyina ngendlela ngane zawethu. Kulaba abangifolowayo nakulaba abayithandayo i-content yami. Ngane zawethu nginey'ndaba for nina ne. Kune-YouTube page esesiyikhandile but angakaphosti lutho khona, yabo. Ngizoqala ukuphosta masiqeda because into zakhona lezi sizoyiposta kuleyo YouTube page akusiyo izinto engiyikhanda ngefoni. Bona lama-cellphone wakhanda ngefoni kanje, yabo. Ngidecide nje ukuthi ngiyihloniphe i-content yami, ngiyibhukhele i-studio, ngihlale phambi kwamakhamera ngikhulume whatever le efike ekhanda lami nasenhlizweni yami. And kwi-page lami into ezokwenzeka, abantu abangadumile abayifanela nami bazoba ne-platform yokuthi bezokhuluma ngezinto abantu abangekho aware ngazo, yabo. Since ngibe ngiyithola ngikule space se-content creation, ngiya-understand ukuthi abantu abaningi kulezi zinto ey'ningi abangekho aware ngazo. So kunabantu abaningi engiphile nabo kwi-past life yami ukuthi sikuma-good terms nabo, yabo. And abane-intellectual property engicabanga ukuthi ingabhenefitha abantu abaningi. So kwi-platform yami kuzobe kungabizwa abantu abawosaziwayo, ngizobe ngihlala namajita engiwaziyo engiphile nawo, no-sister engibaziyo engiphile nabo, engaziyo ukuthi into abangayikhuluma kuma-messes kungaba yinto enga-add value, kungaba yinto engakhulisa umuntu ozobe eyilalela, yabo leyo nto leyo. Bafethu, it's high time ukuthi kumele sibe nama-platforms lapho nathi sabafokazana sizokwazi ukuvoyisa khona ama-opinions ethu ezwakale, yabo leyo nto leyo. Sikhathele ukuthi siloke sibuka abantu abayibiza ngama-leader, abantu abayibiza ngama-influencer, beloke bekhuluma izinto ezisimisdirectayo, izinto ezingasikhulisa indawo, ezingasiyisa indawo, yayibho leyo nto leyo. So mina kweyami i-platform le ngithi ngizokhanda i-YouTube page, you-understand, ngifuna igama layo kuthiwa iKwaNkomondi, yabo. Ngizobe ngi-welcome abantu abaningi abasebenza kuma-law enforcement, you-understand, abangenawo ama-voices la bekhona kodwa banezinto ey'ningi abangayikhuluma zakhe abantu, yayibho leyo nto leyo. Thina sabafokazane bafethu, it's high time ukuthi kumele siyeke indaba yokuthi sipolitike masidakwe utshwala emakhoneni, sipolitike masidakwe utshwala emathaveni. Iy'nkulumo zethu uthola ukuthi ziyayenza isense but azifiki kubantu, ya-understand, azi-capture iy'ngqondo zabantu, yabo leyo nto leyo. Abantu abaningi ba-brainwashed, abantu abaningi ba-brainwashed, abantu abaningi ba-clueless ngokuthi kwenzakalani emhlabeni. Abantu abaningi baphilela ukuthi mangihambe ngayo emsebenzini ngabuya ngathola iholo, ngaphilisa umndeni wami kangcono, ishayile. Akazi like akanakile ukuthi kunama-factors whether you like it or not, you understand. Ayayi-control impilo yakho on a daily basis, you understand. Ziningi izinto mfethu ekumele siphumele ngazo obala. Kwamina nje kuningi okwaziwa yimina alone engingakakukhulumi, like kuloko enisahlangane nabo. Ngikhuluma nalaba fethu abangifolowayo abayithandayo i-content yami. Kuloko engisakuthintile ngisekuyi-scrub ku-surface. Mangithi kuwe ngispende like e-Department of Defence i-period edlula i-decade. Njengoba ngumuntu I'm extremely observant, by the way. Ngilo muntu observant, bra. Ngingathula ngi-act ngathi ngiyibonanga ngibe ngibone yonke into. And ngilo muntu manginawe endaweni le nto wena ongeke uzuyinotice, leyo ongeke uzuyinaki, ile ngizoyinaka mina. I'm extremely observant and umqondo wami uthanda uku-accumulate i-data, i-knowledge, yabo leyo nto leyo. So espacini esikanjalo ne kuningi engikwaziyo, kuningi futhi engisazokukhuluma lapho, yabo leyo nto leyo. Uthini mfethu, uyathanda ukukhuluma kodwa prize uqinisile, ngiyathanda ukukhuluma kodwa ngikhuluma into enesense,
angikhulumi into engenangqondo, ngikhuluma into enesense Sandile, angikhulumi into engenangqondo. Kulaba abangayibambi into engiyikhulumayo, sorry for you guys, kodwa kwabayibambayo inayo i-audience yayo Sandile. Wena uma ungasiphathe i-audience yayo ungadlula usikhulule. So yeah, and enye into futhi engifuna ukuyikhuluma kule comment kamfethu ethi ngithanda ukukhuluma, alikho izwe noma isizwe esake sashintsha isimo sakhona sinabantu abathule. Akuna change eyokuyenzeka, akuna growth eyokuyenzeka kwi-nation if sonke decide ukuba ignorant isithule njenganani Sandile. So abanye bethu sikhuluma la ngoba sinezinto ekumele siyikhulume ezingaphaphamisa abanye abantu la ngaphandle. If wena ungeyona i-target market yenkulumo zami, ya unganginika yona system, yabo. So Sandile, uma ungeyona i-target market, kulaba abangeyona i-target market yenkulumo zami, kulaba inkulumo zami abangayibambi, abangayi-understand, feel free ukudlula bro. Asikho nesidingo sokuthi ucomment, asishodi nawe ngayikhaya. Bakhona abasibambayo, bakhona abasi-understandayo, yilabo esizokhuluma nabo. So yeah, ngenza kwethu bengisasho kule platform le yabo engizoyiphusha ya ku YouTube, kulabo abane interest yokulalela ukukhuluma kwami njalo, ngicela nifollow ne ngimele ngilishintshe igama lakhona because YouTube page yami igama layo bekuyigama lami lonke liphelele nesibongo before, yabo. So abantu abaningi igama lami maliphelele liyabadidisa, yabo. Igama lami bafethu ngingusipho esihle, onkamisa bayalandelana, I understand. Sipho esihle Nkomondi, yabo. Likhona already le page but ngifuna ukulishintsha igama lakhona ngithi kwaNkomondi, yabo, so that kuzoba lula for abantu abaningi abafuna ukulithola lelo page, yabo. Le nto leyo kubantu abayitholayo i-growth enkulumeni zami, kubantu abayizwayo into engiyikhulumayo, guys, ngicela nilifollow ne silikhulise kube i-platform engakwazi ukuthi ibe nezwi elizwakalayo ku-public. Kulaba abangasi-understand nabangayizwa into esiyikhulumayo, feel free nganza wethu ukuthi ningasondeli la nibona khona ubuso bami, niscroll niskip, you understand. Asincengi, mina angincengi followship, angincengi ukulandelwa nokubukwa. Uma ubona ukuthi ngimningi efonini yakho ngiblog, bakhona abantu abayi-target market yalezi inkulumo zami, uyayibona leyo nto. Follow, ulandele lokhu okuhambisana nawe, ukusave nje i-energy yakho. uNkomondi angaloko ebamningi efonini yakho, umblog uma kwenzeka ungamthandi, akashodi ngawo. Bakhona abantu abamlandelayo nabazomlandela futhi nabanye basasebaningi abasazoyizwa into ekhulunywa uNkomondi, yabo. Enye into guys, akuthina sonke sisafara from low self esteem, yabo. Abanye benu hayi ukuthi ni humble, hayi ukuthi ni quiet, ni humble ngoba niyahlupheka. Inhlupheko ikwenza ube humble, you understand. Uquiet ngoba ingqondo yakhe empty, awunayo into ongayikhuluma kubantu bayizwe, you understand. So asifani nawe sonke, akuthina sonke sizothula singakhulumi. Abanye bethu sinama intellectual property akwazi ukufeeda i-nation, akwazi ukuvusa i-nation. So ungayifanisi nathi ungasifanisi nawe. Abanye benje ngoba nithi uthanda ukukhuluma, ingoba wena unayo into ongayikhuluma. Mangathi uveza ubuso bakho kula ma-platform uyakhuluma, into yakho angeke ize ya-capture nabantu ne-audience, yabo. So ungangifanisi nawe kule genge le phela bafethu ne othi ngintshele something, le genge ene-low self esteem ne ikithanda ukubona engazathi wonke umuntu kumele afane nayo, yabo. Wena simply because angeke wakwazi ukuhold i-conversation ne-nation kanjengami kanje, you think sonke sinjengawo. Abanye bethu imqondo yethu ayigcwele ama-page abo-XXX movies lawo eniphila ngawo. Abanye bethu imqondo yethu ayigcwele lezi zinto zako-Hollywood nako-Betway lezi eniphila ngazo ezinenza imqondo ibe empty.
abanye bethi umqondo wethu ayikho empty. Myself anginawo umqondo empty mina. So mawubona ukuthi ngimningi efonini yakhe ndawumdinga efonini yakhe ngiblock angishodi ngawe la. Bakhona abantu abathola ukuphila ngalezi zinto engiyikhuluma la. Legenge low self esteem bafethu to hell ngayo. Uselos control abantu abangakwazi nanokuthi bakhuluma into enengqondo kwasemndenini abaphuma kuyona. Abanye bena nikwazi nokukhuluma ingqondo, abanye bena nithathwa serious nasemndenini eniphuma kuyona. Ngoba mental capability eninayo too low. Then nisuka nalezo ingqondo nize nazo la online ngicabanga usonke sifana nani. Ngiyabonga mntama, ngicabanga kuzoba ready after how long? Ngiyakusheshisela ngiyazi ukuthi hey ngikawulekile bro. Sure. Yeah. Nayibona le nto le. So mina I'm one person ongasafari from inkinga ye low self esteem bafethu. Angikhulanga ngine inferior complex, angeke izizoqala manje. Angikhulanga ngine inferior complex mina buza abantu engakhula nabo abangaziyo, abangangibuki ngehlo lenzondo, abangibuka ngehlo futhi abangazi abaclaim ukungazi, abangazi close bazokutshela ngikaze ngasafara from low self esteem mina. Ngilo mfana okhule uthi ngikunikeze highlight ngami ne. Abantu abangaziyo they will attest to this ne. Ngilo mfana okhule etshelwa kaningi ukuthi ngihandsome. Ngilo mfana okhule i-attention from amantombazana amahle since from a high school, futhi no from a high school. Amantombazana mina ngithanda ngisase ku primary, secondary, primary. I understand ukuthola ama compliments constantly into engikhule ngijwayele leyo. Yabo leyo nto leyo. Uqonywa intombazana enhle into akusinto eqale senginemali. Into engayijwayela ngingakabi namali leyo. Ukufunwa intombazana enhle, amantombazana amahle angifense amanye egcina ngitshela lezo zinto. Akusinto engiqala manje ngoba senginale popularity engithola ku TikTok. It's been there ever since. Ukutshela intombazana ukuthi ugqoke kahle umuhle nowakamnandi uyathandeka, izinto engijwayele lezo. You understand? So le gang lena suffer from low self esteem ingayifanisi nabantu abafana nami. Mina ngakhethwa iclass ngifunda ugrade kwakusema mina ngikhule kusema ama standard. Ngangifunda standard 7. Ngakhethwa iclass ukuthi angirepresent igrade yonke ukuthi ngibamodelele. First time ngimodela ngikompete nabantu ababefunda wonke ama grade esikoleni. Ngaphuma number 1, ngathandwa amantombazana onke esikole. Ngino 14 15 kanje. You understand? So i-attention from abafazi into engikhula nayo bro. Ngikhule ngimodela esigele bengipophula esigele. Bonke abantu engangifunda nabo bayangazi. Ngikhule ngidlala i-sports different, ngiyaziwa. Ngiyintswempu futhi kulezo i-sports. You understand? So ingathini indlela yami yokusocialize ne-confidence amphakathi kwabantu into eloke yaba khona since from way back. Angazi ngaba yi-dependent after sengiqeda umatric. Angazi ngahlupheka after matric. It's been almost 20 years ngaqeda umatric by the way. So umuntu njengami angisuffer angidingi i-validation from abantu abahluphekayo, abanye hlupheka ngisho ingqondo ngoba amathoughts nazo. Ngiyabonga mntana. enjoy. Thank you. Yabo leyo nto le. So into engifuna ukuthi kule genge leli esafara from inferior complex efuna ukungifanisa nayo ukuthi ngoba nakho wena une low self esteem ungeke wakwazi ukukhuluma openly kuma public platforms and ungenayo nane intellectual property fit enough ukuthi unga engage ne society, then you tend to think so kumele sicabange njengawo. Abanye bethu asizelanga lokho kulama platforms. You understand? Abanye bethu asizelanga, abanye benu enibhizi ni comment negative kuma platforms ethu. Siyanibona la. Nizama ukutrenda nibangqune ema page nena ngathola ama attention still siyanidlula nangama followers singabi ngqunu thina.
bese nizoba nesibini sokusitshela ukuthi hey khulumela safuthi kodwa ngikhuluma into ezwakalayo nefundisayo. Wena uma uyisinothongwane sisala kanjalo yabo. Mina ngikuthanda mina. Hey mina kwisekele abantu engiphila nayo umndeni wami abantu ababangani kimi mina ngithola uthando enough kwisekele nginayo. Angidingi validation yomuntu one low self esteem la ukhulumani lo muntu. If awuyona i-target market enkulumo zami chiefta bakhona ezibafanele. Yabona i-confidence akusiyinto oyicosha estradini, into oyibuilda over time yabo. Abanye benu nikhulile nibadala i-confidence aninayo, abanye benu nanemali, I understand ninanemali nama-resources niphila kahle but i-self-worth aninayo. Nengqondo yokuthi unga-address abantu unga-engage nabantu awunayo. Ukuhlakanipha kwakho kuphelela kule spectrum salento oyenzayo oyifundele noma oyisebenzelayo. Outside of leyo nto angeke wakwazi uku-engage nabantu. So uma umuntu onjalo musucabanga ukuthi sonke sifana nawe, sifana nawe. Thina lapha who dresses you my brother? Ngiyayigqokisa nje yami. Ngiyayigqokisa bro wami, ngiyayigqokisa. But I'm open to abafethu abaphusha isidwadlo. I'm open to abafethu abama-local designers abaney'mpahla ey'grand abafika ukuthi ngingayigqoka ngivele ngazi kwi-content yami. I'm open to abafethu abanjalo. Uma sihlangana ningibonisa into eninazo, I'm willing ukuthi ngingani-market through i-page lami. So bengisasho bafethu kunini nelinginalele njengamama. Ningabophika nalabafethu aba-low minded nalabafethu aba-short sighted bephinde babe ne-low self esteem bese becabanga ukuthi sonke sifana nabo. Mina ngikhuluma njalo uma nginento engizoyikhuluma and angikhulumi into engenangqondo isikhathi esiningi. Ngikhuluma into enengqondo. Abantu abangazi personal ngabantu engikhule nabo, ngabantu engiphile nabo mhlambe the time abanye ngasebenza nabo kumsebenzi mhlambe la esengasebenza kuyona before, abanye ngisebenza nabo manje. Laba abangazi eduzane, abangazi personal, abanye abangazi personal siyazana njengoba sisejaridini elilodwa. Bayokutshela bethi le ndoda indoda equiet. Abantu abaningi bangazi njengomjito quiet, bangazi njengomuntu ongakhulumi. I understand. Ngaziwa njengomuntu oquiet kubantu abanokuhlangana nami because angikhulumi masingekho isidingo sokuthi ngikhulume, but kubantu abangijwayele futhi abaphilile nami bazokutshela hayi umuntu oquiet lapha lo muntu uyakhuluma yabo. Anginayo i-character umuntu ophaphayo. Ngikhuluma uma ngazi ukuthi inkulumo yami izo-ADV. So nawe wena ongilalela la njengamama, if unephupho noma unesifiso futhi ukusenza musukunqena abantu ukuthi bazothini, musukunqena abantu futhi umuntu okwenzelani loyo u-achieveni naloyo muntu osezobheka wena ukuthi ungenzi ukuthi simply because yena kwakudala epost epagini lakhe engathola ama-followers, engathola ama-reactions. Wena uma uqala nawe uthi upost into zakhe bese funa ukudemoralize nani sengo TikTok, senenzani go TikTok. Uma une-low self esteem yokucrasha loyo muntu loyo u-end up uyeka into obungaba good kuyona. Siphile ezweni labantu abanenkinga yokuzethemba, and leyo nto istemma from emndenini abaphuma kuyona, istemma from izimo abakhulele under zona. You understand? And they tend to think wonke umuntu njengabe empilweni.
sifani nani. Umuntu onjengami mina ngikaze ngaba ibheka empilweni yami. Angikaze ngaba dependent kwi-adult life yami right after 18 years angikaze ngaba dependent mina. I understand. Into njengama ngeke uzovela umtshela ukuthi ayenzeni. Thothi uzongitshela nokuthi angiyenzeni la usahlala ekhaya kini. I understand. Usahlala ngaphansi kwe-roof yabazali awunayo nespace sakho but unesibindi sokuza la uzotshela mina ukuthi angiyenzeni. Thola ukuthi ondliswa nangezinkantolo la. Balekela nesondlo la kuma public platform uzoba nemibono ebhedayo. Ngantshela bafethu ningamisi opportunity okwenza amaphupheni abe reality ngenxa la bafethu abane low self esteem abazofika kula ma public platform bezofuna ukundemoralize. Nene ngintshele ngoba ngithi angicingi ukuthanda. Mina ngithatha criticism more especially kubantu engingaba admire nengingabahloniphi. Angithathi yabo mina kumele ngithi mangibuka wena ngibuka into oyimele nempilo oyiphilayo. Leyo nto leyo kube into engihlaba umxhwele mhlawumbe ukuthi ungathi mawukhuluma kuzwele kimi. Yabo. Mawuyisinothongwane nje esizoqhamuka sizokhuluma into siphikisa into esingayazi. Ungekho even well informed. Namsebenzi lawo. Mele sintshela iqiniso bafethu. I-poverty iyayibreed low self esteem. Poverty iyayibreed low self esteem. Unfortunately angisafa enye into engichaza futhi nakule content creation mina angingeniswanga indlela kule content mina. Hayi. Yabo angingeniswanga inhlupheko kule content creation. And mangiqala ngiba no TikTok I never knew ukuthi kuyo end up ngiwumuntu like osepopular kanje through TikTok. Ngangifana nawe wena ongibukayo. I understand. I never knew ukuthi ngizoba nale influence esenginayo today through TikTok. Hey mntama kumnandi lokho. Okay. Kodwa yazi kuthoteni. Mina angiyena umlungu ndoda. Isishebo sodwa lesi as much as simnandi. Usho disimba ndoda. Ayisiko sala. Ila ezimbili. 14 rand. Slice sodwa. One slide. Yes, 14 rand ulo fonke lo. Mase zimbili is 28 rand. Olofa ababili boxera. Lungele ngoba siyasijaji ngokuphakethi. Sinyaki. Hayi, ngibekela nje. Usondeze esisodwa. Esisodwa simhlophe noma sim. Ngiphe simhlophe. Toasted or not toasted? Asishaya toasted. Sure. I hope ningizwile mangintshela. Angithathi criticism from abantu engingaba admire ngingaba respect. Mina kumele kube ukuthi impilo iphilayo nento oyimele into engifisa ukuya kuyona nami. So that ngizokulalela uma uzongitshela into engukungixeka. Yena uma ungixeka ubungakha. Ungangixeki ubungixeka ungangakhi. Ungixeka ngeenhlamba. Uxoxa kubulima lobo besiphukuphuku. So nje bafethu ningamisa ama-opportunity ayoba life changing empilweni zenu ngenxa ukuthi le gang ene low self esteem lo yiringa la emadlebeni. Okwahlula omunye umuntu wena ungakwenza. Okwahlula omunye umuntu wena ungakwenza. Kwenzeke futhi.
Yabo lento ukuyibukela phansi ngane zakwethu udoti abanye bendlani lonithi mina ngihambule makungathiwa uba financially free la singabona khona i-character yakho uzohambule ngempela most yenu nithi nihambule ngoba niyahlupheka. Mina ngizonitshela straight angikho humble mina and angisuye umuntu wabantu mina into ngikhuluma njengoba injalo angikho humble ukuthi ngiyodownplaya ama-feelings ami umuntu engihetha mhlawumbe ekhuluma into engingayithandi yabo noma engenza kabi into engingayithandi ngithule for ukuthi ngoba ngithi ngikhanda iphisi udodi leyo nto ayeke uyibone kimi leyo nto ufike ungi-ill-treat bese kumele ngibe humble ukuze ngizobonakala njengomuntu ohumble. Mina la empilweni yami isongeso yangilimaza ngiyabuyisela ngingabahambuli bani next leyo ngqondo yobuhambuli yiyo lesenze saba isizwe esine-inferior complex. Ingqondo yobuhambuli, the richest people ongahlangana nabo la emhlabeni abekho humble. Ama-millionaires nama-billionaires akhona in today's time awekho humble. Ngiyakutshela ngeke uze ube yi-millionaire ngokuba humble. And ngifuna ukunitshela enye into kulaba abanengqondo emfishane legengene low self esteem ukhuluma njalo ngifuna ukwenza something angingeniswanga inhlupheko kule content creation mina, but ngifuna ukukutshela lento ngenxa ye-intellectual property enginayo. Ngiyayizwa leyo nto, ngifuna ukuthi ngiphenduke i-multi-millionaire phambi kwamehlweni ngomlomo wami, khombisa ukuthi ukukhuluma njalo kuyakhokhela. Uvusithembekwayo namhlanje bama-multi-millionaires, bama-dollar millionaires ngokukhuluma ngomlomo. Wena siyinga ndini esafundisa ukuthi kumele uthule ube humble. Thula uma ungenazi izinto ezicorrect ozoyikhuluma. Thula uma ungenazi izinto ezakha abantu nezi-constructive ozoyikhuluma. Thula uma une-low IQ. Thula uma une-intellectual property e-poor. Thula. Mina ngibe exposed to izinto eziningi ngimncane, and abantu abadala abaningi futhi nami most aba basoze baba exposed to zona, abanye bawuzibeka. Ngiyabonga mntama. Okay baba. You understand? From an age of 18 mangena e-Department of Defense, mina ngibe exposed to izinto most yenu abanye abangasoze bazazi. Engathi mangikhuluma ngazo la ezinye izinzoneqa ngoba nizazi. Tshela umuntu onengqondo empty ukuthi ukhuluma njalo. Laba balobe ngibuza ukuthi ngidlani bafethu ukuthi nginibonise. Steak, bacon, sausage, patty, ama-chips neqanda nesiko. It's nothing fancy, guys. It's nothing fancy. So ngensasha kulaba fethu aba low minded la kimi abafana bami nifike ekugcineni. Ukuthi uzozama ukuzongibhulisha mina, uzongibhulisha mina khohlwa. Ukuthi ufuna ukubona isinkwa sa 14 rand nasi 2 slices we toast. Mina bafethu mentally, physically, intellectually ngi-strong kabi ukuthi ngingazo demoralize abantu aba weak minded. Hayi, story sami ngiyasazi mina. Abo mina mangikhuluma la ku-public platform angikhulumi inzwabethi, ngikhuluma into engiyaziyo.
Ingakho le gang ene IQ emfishane mayizama ukungidemoralize ngiyakutshela ngenilungu mfana. Anginayo inkinga ye-confidence mina. I-brunch le wena uba u-Lady G. I-brunch le akusiyo i-breakfast. Bizwa nge-brunch beshandisa. Nangu usizwe. I-brunch le akusiyo i-breakfast. Enye into engifuna ukunitshela yona ngane zakwethu. Kunenqwaba yabantu la ngaphandle ne. Eme kahle financial, inama job titles a grand. Baphila impilo ehome, banemizi, banemoto baphila impilo comfortable ne. But le yangane ephila ngaphakathi kubona. Eyayikade ihlupheka, eyayikade ine low self esteem before yonke le success. Le ngane yayidelelwa ingabonwa umuntu kwi society ayifi ngaphakathi kubona. Ingakho becomputer nawe ungekho kwi standard sabo financially and stuff. I understand bakali success yabo ngawe, banomona ovinto ozenzayo, badlo umone kuma moves owenzayo. Si aware of abantu abanjalo. Yabo le nto le. Mina guys, I'm blessed enough ukuthi kusekele abantu engiphila nabo from immediate family to abangani ngaphandle. Abantu aba successful mina ngibazi from ekhaya endlini. Ingakho ngingenayo lento ukuthi ngikuhloniphiswe ukuthi mhlawumbe ngoba u-businessman noma uyi-engineer noma uyi-judge noma uyini ngoba uhlala noma uhlala kuphi kwasho kwacima kanjani sekumele ngikuhloniphe. Mina ngeze kuhloniphiswe leyo nto mina ngihlonipha i-character, ngihlonipha ngathini umuntu yena straight. Yabo, if intellectual property yakhe low zikona iphukuphuku eningi la ngaphandle ezi comfortable financial wise ezaba nenhlanhla zakwazi ukuyiposition endaweni egrand. I understand. But ukuthi uphumelele ngemali nangama assets akusho ukuthi uhlakaniphile kunabanye abantu. Mina ngiyakwazi ukuhlala nomuntu oyihobo bra wami angihabilise ngimlalele nginga-expecte lutho from mina. I understand. Mina nginabangani abangazange baphumelele empilweni. Yayizwa leyo nto leyo engangifunda nabo growing up, abangazange impilo ihambe kahle kubona. Labo bangani bami ngibatreata nge-energy efanayo nabangani bami abaphumelele empilweni. Ngangizwa ngithi kumanje ngisendleleni yokuyongcwaba ibra yami engangikhula nayo, engangifunda naye high school. U-X, rest in peace to Uzwit. That's my bro from high school, bro. I understand. Ibadi lami besine relationship until ezeshona manje. Uyangcwatshwa kusasa. Ngizobe ngisekhaya ngiyomncwaba. Unfortunately intwana azange izimpilo iphathe ngendlela egrand, azange izifike mhlawumbe kulezi indawo thina esifike kuzona empilweni, but ubungani bethu azange ibreak leyo nto. And akusho ukuthi njoba yena engazange azafike kuma upper echelons empilo mhlawumbe abe more successful than mina mhlawumbe sekumele kube ukuthi ngoba kushone yena kumele ngiyo attend makushona lo successful umngani nami sekumele ngixhume. The very same energy enginayo abanganini bami abali less privileged is the very same energy enginayo abanganini bami aba more privileged. Mina nginabangani engisuka nabo from ka first year engisasenama relationships namanje nabo. Yayizwa leyo nto engisasabangani namanje nabo aba successful ngendlela eyisimanga bra. Abanye bahlala kwimize kuma mansion bro, bakelezilo lo, abanye banama surgery, abanye banama law firm bro. Impintshi zami personally hayi ukuthi ama acquaintances. Umuntu engingathi mangisenkingeni manje ngidinga ilokhuzana illegal advice ngingena kwi cellphone yakhe straight ntwana, angisho nanokuthi advocate bani, ngithi ntwana lalela ifloppy kanje sihabla kanjani. You understand ngithini ku sengisebenze long enough to understand ukuthi angihlonipha ama assets mina bro.
I was blessed enough mina ama-20s ami ngiwa-enjoyile bra abangaziyo bayangazi ngikumavrupha bayangazi ngishaya isidwadle esimangazayo bayangazi ngiphila impilo le i-most ye-youth egijimisayo nefisa ukuyiphila so mina kuzozama ukungibulala i-low self-esteem uyobulala laba okwawujwayele ukubabulala i-low self-esteem not mina ngina-18 19 years iklipha ngase ngingalahlala ku-account yami most leyo nto ayikaze yenzeke empilweni zami so mina ngisilo umuntu ozofika la uzama uzongishaya ngamagama mhlawumbe uthatha ucaza ngeke ngibone nakuma-comments ey'ntweni engiyiphosta abanye uma uphikisana nami ne anginankinga nokuthi uphikisane nami futhi ngiyayihlonipha i-opinion eyi-opposite as long as mhlawumbe uzongiphikisa ngama-facts ubungakha futhi ungitshela ntwana akukho kanje kukanje nakanje nakanje mina ngendlela engazi ngayo yabo leyo hayi ukuthi uphikise ungenanto ekhanda uzofundisa ngayo uphikisa nje awazi nanokuthi uphikisana uma usekuthiwa ngiya-engage the only way ukungiphendula ngenhlamba then lapho ngivele ngibone ukuthi la ngidila nomuntu olow minded and ukungabi nangqondo akukhethi iminyaka abantu abangangathi bayahlala bangabi nayo ingqondo asibalamayo abangangami abangaphansi kwami i-age ayizi ne-maturity ingane zawethu sengimdala enough uku-understanda lo sengimdala enough uku-understanda lo no ukuthi ukiphi pedestal mina oma bengane zami bahlukene ngama-profession ngale profession oyitshela ukuthi inswempu ngizalisile kodoctor ngizalisile nabothisha ngizalisile endaweni ey'hlukene mina so ma uyitshela ukuthi ungcono ngani ngoba nawe i-spectrum esosebenza kusona ngithola ukuthi nginabo abantu engibaziyo abathopha ukudlula wena abangayiphakamisi futhi njengawo so nayo aba-offline nibatshele ukuthi yimi lo besho nje anginayo inkinga ye-inferior complex mina guys hayi ngangithatha ungifake erumini elinama-millionaires ngingenalo imiliyoni kanje ngeke ngithi uma ngingena lapho sengiyongena ngichobozele angisona isincela mthondo mina hambe ngihloniphe ukuthi umuntu nani i-mentality yalabantu abahluphekayo leyo ukuhlonipha ukuthi umuntu uyini noma unani noma ekhuluma umbhedo umuntu ngoba uyinto ethile uyoconforma to that yabo leyo nto leyo ngoba ekhuluma umbhedo umuntu ngoba naku ukwi-pedestal ethile ngokwe-profession uzovuma noma ebhede fana nakuma-law enforcement mina ngeke uzongivumisa into ngoba unerenki engaphewe yami hayi uma ubheda ngizokutshela uzobheda angihlebile futhi mina abanye abasebenza nami nabasebenza nami bayokutshela angihlebani mina ngikutshela straight ngawumphathi wami ngawubani angikuhlebi mina and anginayo inkinga futhi ukuthi uma singazwani kube sobala ukuthi asizwani yabo angiyena lo muntu ozohleka phambi kwakho uma ubheka le ngikukhulume kabi uma ngihleka phambi kwakho uhlalwazi futhi siyazwana sikrenge and futhi uma singazwani ubuza abangani bami engikhulene nabo bazokutshela uma singazwani ngizokutshela and ngingancamela ukuthi singazwani kunokuthi sipretendane abanye benomhlana understand lento ekuthiwa i-black consciousness ni-understanda fully i-theme yakhona kahle yini leyo nto niyo-understand ukuthi why abanye abantu abafana nami benje njengoba nginje hayi nabafana anginayo inkinga ye-confidence mina
futhi angeke uzocabanga ukuthi uclaim superior kimi ngoba une-financial muscle engaphezu yami. Mina umuntu ngimhloniphiswa i-intellectual property anayo ne-character anayo. Ukuthi ngizofika la ema-restaurant uhahabisa ama-waiter ube rude kuma-waiter ngoba uzazi ukuthi usibani masihamba nawe sithule singakukhuzi ngoba sibheke ukuthi so-benefita. Mina ngeke ukubone yini lo disrespect waiter uhamba nami ngiyokubeka endaweni yakho same time. Gcineni siyi-result yocansi olungaphephile sonke la and mase sifile siya 6 feet under sonke. Lokungcono into nithi kunabantu abangcono kwamina ngikho ngcono kunamuntu xoxo umuntu ongayazi. Wena ongilalele, wena ongifollowayo angikho ngcono kunawe. Mina nawe siyafana, siyi-result yocansi olungaphephile mntama. Wena uyangazi noma ungazi iqiniso lelo ngikutshela wena. Angikho ngcono ngalutho kuwe. Ayekho umuntu ophila 25 hours a day la. Sonke siphila 24 hours a day. Ayekho umuntu ophefumula umoya ohlukile, sonke siphefumula i-oxygen. You understand? Ayekho umuntu onama human body organs ahlukile kunawo abanye, awakha special. Ayikho leyo nto. Siyinto efanayo sonke. Mhla wakwazi uku-understand leyo nto, uyobona ukuthi asikho isidingo sokuhamba ukukhothamela abantu. Hlonipha abantu, ungakhothamela abantu. Hayi mina bafana ngeke. Ngicela ukudla ngiyawuvala lo live. When it's all said and done, Nkululeko sonke siya 6 feet under poison. Abavumeli bakukhohlise bakutshele otherwise sonke sisofa la egcineni. Akekho umuntu ophuma ephila la emhlabeni. Akekho umuntu ongcono kunawe. Sonke siyafana la. Sonke siyi-work in progress. Dayizona njengoba ngikhuluma phambi kwakho kanje angikho perfect empilweni yami. Ngina-shortcomings zami. You understand? Sonke sinama-shortcomings zethu, siyi-work in progress. Abanye abantu and iningi lalabantu elithanda ukusizakala ngama-setbacks abanye abantu. Ile genge esuke nezinto ezithusayo ezifihle kwi-closet yayo. So ijabuliswa inyembezi zabanye abantu. Ungavumeli futhi nezinto uthi ngitshele lento ne. Ngisho ngathiwa wawubulala umuntu kwi-past yakho. If wayijezela leyo nto, wacela uxolo kubantu abakumele ucele kubo uxolo, wafunda ukuyixolela wena self. Impilo yakho mfethu ayidefine ngokuthi wena wakwenza iphutha elifana nalelo. Mhlambe kwakuyindlela uNkulunkulu ayefuna ukungimbulela ngayo elinye iside lempilo ukuthi ubone impilo ngenye indlela. Impilo yakho akusile liphutho walenza, ungarepenta from leyo nto. You understand? You can always repent and take the right path. You understand? Awudefine i-past yakho. Ungafunda ukhule from yona noma uyoqhubeka ube isiphukuphuku wenza iphutha elifanayo over and over again. Ukuthi wakhipha isisu kwi-past, leyo nto ayidefine impilo yakho ne-character yiyona. Izixolele. You understand? Make peace with it. Funda from leyo nto, khula from leyo. And into ongakwazi ukuyishintsha i-accept.